kuthatha kuhlangabezwe unyazi ungavumi wena uthi cha mina ngeke ngihlangabeze mnonyazi ngendawo lapho mina ngiyakholwa nje esontweni musukudla phela isidlo sasezulwini lebese manyezwa umfundisi umphela sizile kuthiwa bakhona bathile phakathi kwenu awungilinde uyibambe nje lesithuba umemezile umfundisi ethunywe ezulwini wathi kunesimayo sokubonisa uvunule njalo uyodla isimayo kodwa uyazi awunikela ngomnikelo sezulu futhi bohamba phakathi kwethu uthi ngawunikela umnikelo sethuthukile kodwa futhi sokubonisa uphambili onikele ezulwini uhlangabeze uba uJehova sizokubona ususha umgidi usha uzuqethuke ngebheshu lakho leli libova kodwa umhlangabeza ubutshela abantu msana unikela nina afunde ngisho ithi le ncwadi size kongcono ba umshuma lomculo lofunda iBhayibheli lakhe bekothiwa libhalwe yimi funda akhona abathile phakathi kwenu sizwile kuthiwa bakhona abathile phakathi kwenu abahambi kahle bahamba kabi abasebenzi lutho abanikela benzi lutho kodwa bahambe shumela ivangeli lokuthi hayi thina linganikeli nina kudliwa imali bahamba bebheka usenikele emalini nina lethani la imali ayizela imali qhubeka abanjalo siyabayala nina nenza kanjalo siyaniyala siyancenga ngegama lonyazi ukuba basebenze ngokuthula sebenzani ngokuthula msana ukuba ngumsindi emathempelini madoda ade okwakho dlana okwakho uma ungafuni ukunikela umnikelo onyazi ucabanga mhlawumbe izodliwa abantu imali oyinikelile vele uyithathe wena uyidlele wena kepha nina bazalwane kepha ke nina enithanda unyazi ningakhathala ukwenza okuhle ngoba uma ngenakhathala ngeke lisafika phela unyazi la osekhathaleni nina sebenza noma bekudika sebenze nje uma ekhona umuntu ongalalelile izwi lethu ngalenqwa uma kukhona umuntu ongalaleli kuloko okukhulunywa la enze njani pho ithi mbukeni vula amehlo umjonge msana ukuzihlanganisa naye lo muntu loyo azabe namahloni ukuthi ayu engathi bayangibuka bonke manje labantu mina umthetho wami ngishumela eve ngithi akunganikelwe esontweni kube kodwa ningamphathisa okwesitha ithi kodwa ningamphathisa okwesitha gcine ku-15 imluleke ngokomzalwane anomluleka njengomzalwane ningamphathisi okwesitha kodwa mbukeni open your eyes bheke kodwa ungasho lutho kuyena bheke nje uyozazibone nawe ukuthi hayi umthetho wami ngiyimpatha ya vele bengithi ngihlakaniphile hayi ngiyimpatha ana ngijawuba phambi kwethu bangcwele umphilo bentakazi ufika yilenzwayo sokwenziwani kanti isonto uphephisana ukuthe ngiyathetha isonto angizoke ngibuzela Timothy wesibili 4 verse 1 gcine ku 5 Timothy wesibili akho ngiyakuyala phambi kaThixo ngiyakuyala phambi konyazi ngoJesu Kristu ngogama lonyazi uza kubahlulela abaphilayo nabangasekho efukeni kwakhe yebo nasebuseni kwakhe yebo kumayela izwi yebo uqinise ngesikhathi esilungileyo yebo nangesikhathi esingalungile yebo thethisa la ngiyayithanda mayifika la yethu ngiyathetha mina esontweni akuthiwa hayi ilungelo lahamba kusho iBhayibheli bangizowe sengithetha nje la kuthiwe uyilungelo lami ungathi ngiyakuzonda ngizona kodwa ngisuke ngizama ukufaka endleleni kaJehova ukuthi unyazi lufuna umuntu osebenzayo izolo besebenza la hayi sazethuka sinabafana lawo besonto laba
Bamba nobaba. Lesibiza ebusuku siya lapha. Unyazi luzibamba ezidawu baba kahle baba. Awu baba Nkosi yamakhosi. Lubamba ipiki lesi. Luzibambelelo nephamisa. Awu Nkosi yamakhosi awu kodwa Nkosi. Baba awu baba. Luzibambelelo awufuna ukusebenza ufuna ukuba mkhulu esontweni. Unenkinga. Ngangikhona mina eBuhleni bamaNazaretha. INyangayezulu iphethe ucelembe icaba. Namhlanje seniyofuna lo mzi la. Dayisa ngawo futhi. Ngikhuluma kabi esontweni. Hayi. Khuluma kabi esontweni. Kodwa ngikhona. Kucatshwa lapha nje INyangayezulu wakhona itendela lapha yana. Angeligumuli njalo itendela. Kodwa yayihlala kulo la tendela la iphume ithatha ucelembe. Icabe. Iphuca igeje omunye. Ishaye. Umkhulu njalo wena esontweni. Awufuna ukusebenza. Usumkhulu khona bathi hayi mina ngigcotshiwe ngikhuluma nenhlalisothi. Hey. Abakhulu abantu esontweni bani. Awufunde ngisho. Ithi mangithethise ngikhuze. Ululeke ngokubekezela ngoba umoke wathi ngiyayeka mina uyekeka ba. Yeka ba lento ufuna ukuyiyeka. Qhubeka. Ufundise phela mawululeke ukuthi hayi akwenziwa ke lokho Nkosana la akwenziwa lokho mama la kade ngiyalo omunye manje uthi hey manje labantu bangihlupha ugesi bangibizela neGlobe ngithi mina ufuna kubizwe bani wena bengimthethisa manje la manje basiphuma la uthi hey manje labantu la alright ufuna kubizwe bani ke bonke labantu ufuna bawuthinta la uthinte khona ugesi uthi oh hayi ngiyaxolisa ngiyabona nginephutha. Qhubeka ngisho. Ngokuba isikhathi siyawufika. Yebo. Abangwabuvuma ngaso kuba bafundiswe iqiniso. Yabo. Ithi kuzi isikhathi akusona lesi. Akusona lesi labo bantu wonke umuntu uma uthi ukhuluma naye uyavetula ubheka le. Ngisho ekhaya emndenini. Khuluma nomuntu ngishingano izela. Ngisho unkosikazi okuganile. Ukhuluma naye lalela laba bakabani ayinsizwa zami seyikhulile manje azi ngakunenebula ngenduku. Yes, it's true qiniso ibhenzi manzi egcekeni ubona ithwele amahlombe yenze nje themba insizwa zayo lezi izalwe uwe ithi umzwami lo nengane ayizele zithi ekuse baba umzi kababa umzi kamano awusitethele kuona sahlupheke